Namhlanje ngila ehlobane endaweni yaseMakwatasi eFryhead baQulusini. Inhloso nje umntayizena namhlanje lana ukuthi ngeke ngafika lana kuqala unyaka ngizohlangana nomfundisi nebandla sikhuluma nje izindaba zikaNkuluNkulu. Kwangithinta mangifika lana ngibona isonto abaseza kulona isimo sikulona ngibona ngenasivalo ngibona udonga ubona ukuthi alukho isimene esifanele ngase ngithi nje uNkulunkulu wakhuluma nami ukuthi cha angizame ngamandla ami onke ukuthi ngithole upende ngibalethe nesivalo. Namhlanje ke ngize ngalokho nje okuningi kuthe nje ukuthi uNkulunkulu mayengithinta afuna khona engipha amandla ukuthi ngikwazi ukuthola upende nesivalo ngibalethele ngoba into ebalekile ukuthi uNkulunkulu uyafisa ukuthi we must always give. We can't always sifuna abantu abafuna ukumukela sonke isikhathi nathi kumele sikwazi ukunikela lokumnikelo not only ebandleni kodwa kumnikelo kuNkulunkulu ngoba kubalekile ukuthi uNkulunkulu ekubusile okuncane lokho nakho ukwazi ukubusa nabanye. Leli bandla linabantu abaningi abeza kulona engikholwa ukuthi nomfundisi wakho nje manje uPastor uNgwenya ukuthokozele ukuthi ngempela njenge-Action SA sikwazile ukubuya size la ngoba uyasho ukuthi kuhle kufika amaqembu ezepolitiki lana awakaze abasize ngalutho kodwa awasho futhi asibone isimo kodwa uyaqala nje ukuthi naye abone umholi ofike laphinda abuye ngempela nezithembiso azenzile. Yingakho ngithi kubalekile kumina kakhulu njengomholi we-Action SA KwaZulu-Natal ukuthi asikwazi kuba kubantu ngoba kuzukhetho. Ukhetho likhona noma lokhu khetho kumele siye kubantu. Ngo ukwenza kanjani konke lokhu ukuthi semphakathini kodwa akangenanga esishamthetho angena ngeParliament. Cha, inhloso vele kumina ihlale njalo ingabantu ukuye esishamthetho ukuye eParliament akuyona into ehamba phambili kumina. Ukubaleka kakhulu mina ukuthi uNkulunkulu masangibusile kumele ngikwazi ukuqhubeka ngisiza abantu bakwaZulu-Natal. Lokho ngiyokwenza ngise eParliament noma ngeke eParliament.